Sethena-ke manje wakhe casual day noma i-fun day, izingane kumele zidlale. Kade linetha isonto lonke kodwa at least namhlanje linqamukile, asanithi manje. Obviously, because of the last time I was with Umtombe Sakejana, and till this day, asikase sithole ithuba lokuba silungise izinto, so ngimane lapha nalaphaya. Ngiyabonga ukuthi nifikile. Ngicabanga ukuthi umayelo ungakafiki kodwa uzosijoyina as siqhubeka. Njengamanje kunezinto zokudlala la nezokwenza ubuso ey'nganeni. So ngicela ukuthi siyodlala, masiqeda sizoba sesingena endlini siyodla. So ngicela siyenike ngapha. Ngithe angenze okuhlukile, ngilanda umuntu wafika nama-jumping castle. Iy'ngane zami ngiyangibona uma ngizikhiphile ziyodla, sithi zicela ukwenza ubuso, khona umuntu ozokwenza indaba yobuso, and then khona umuntu ozobenzela ama-popcorn, and then khona ishidi elikhulu lasineke nilada. Mina ngiyayifikela ngiyidlalela phansi waiting ukuthi ngitshele ukuthi yini kumele ngiyenze, because obviously I'm sure angilindelekanga ukuthi ngiyojumpa kuma-jumping castles. Like honestly yonke into la angikhona usikhona into engi-expected ukuthi ngiyenze. U-cotton candy wona uready? Abantu abadala kuthiwayo umuntu onjani lo? Umuntu onjani omdala? Mina noSinebandlazi angazi nokuthi ngizothi sinjani. Sinjena nje kodwa uSine nje onempilo yakhe, nami nguMbali onempilo yakhe. Kusanje ngoba engakusho, but ke futhi mina akungikhathazi ndaba. There's one thing Umtombe azoba ngayo ukuthi uthanda bani, ufuna ukuba nobani. Because you cannot lie about inkulumo yenhliziyo yakho. So what is happening here is actually based on the fact that this is the person I love and I want to be with. Mina njengendoda, njengenhloko yale khaya, ekufuze ngabe uyahlonishwa, ngiyayicela inhlonipho, angiyinikezwe. Manje lo ongihloniphayo ungcono ngiqhubeke naye ngidlale naye. Hawu nangu lana umamakhe nobabakhe babhizi bayadlala. Nabo Nkosi yamandla noMzombe lana uhleli lana onqenqemeni. Lapho ngilinda umnini ukuqhamuka uyazishayela nje. Abekho umnini? Nakuba abeqhamuka ezishayela. Angifana birthday abamnakile nje bebongelela. They all love iDavi, so abahlangene baziphilela kwibhabhule yabo. Papa. Like if there's one person ozokwenza ukuthi noma ngathiwa ngikusiphi isimo kodwa kube nomngcono as umnini, and at this point I miss him. I don't know whether it's because he looks like his father. At some point I used I used to be, with Ubabake. Okay, sithi nike 98 manje. Okay. 1 2 98. I am too rock. Yeah. Ewa kuyaroka. Hawu, ngirobha kanjani ngoba wena ngikukhuphule ngenyongo. Oh yes. Hawu ku-3 sanibonani-ke ngokukhethekile futhi. Ngicela ngoba anidlali mhlambe-ke siye endlini sithole ukudla. Mhlambe iy'ngane-ke zona zoqhubeka ngoba sadweba ukudla. Ngoba nangu umayeni sefikile. Hallelujah. Sawubona. Yebo sanibona. Ngibingelelile lapha kaze ngabingelela kawu-3. Oh no, benginakele yani. Uma ngifika ngabingelela. Sanibonani, bavuma uMzumbe. Hayi lutho uMthombeni uvuma. Angikuzwanga ngesikhathi ubingelele. Bengibhizi lapha noMacele. Awuzanga usho ukuthi Concentrate kakhulu lapha kuyena. Umuntu uma eqhamuka ngoba uyambona. Vele ngiyambona kanjani? Expect ukuthi uzothi sanibonani. Ngikubona kanjani Sobasi? Ngoba ngikubonanga ngesathi ufika. Ngikubone sowumile mina. If ingqondo yakho ithi bengikubona, lokho ngicela sikususe because I didn't see you. Oh ayawungibonanga ngabingelela. Okay. Angavumile.
Aseke ngiyobingelela abavumayo izingane. Okay. Okay. Ngicela usaduphe khona singene sikhuphukele phezulu. Okay. Ayikuhlelana bakithi. Uhlelo mozaye, uhlalo relax ukuba abantu. Imnandi-ke into esikipha busy kanje yenza sikwazi ukuba right. Into engiyinotisayo njalo uma ngabe sizoba nama-games. Eish, anisho ngani two shots. Lalela. Uzolishaya lelo liyale straight ungatatazeli. Thindela mbali. Ngiyasitshela nje ukuthi ungatatazeli. Hayi kuphela amehlo maningi. Uma wakhe uma ngabe ekhuluma namakhosikazi akhe nani as an outsider bakithi ngihlala eceleni ngingamphazamisi. So ingakho-ke ngihlalele laphaya bekhuluma bethini bedlala kumnandi kunje. Macele uma sisonke together including umseleko akabi okay. Isho bandla. Manje ngizoshaya kanjani uma ngibeka nje? Beka ichezelo lo sithasilene. Ushaya kanje. Uyabona ukuthi ngiyenza. Hlala kanje. Awudingi nokushaya khona izoma kanje. Ushayela 3 yabona. Hayi phela uvalile khotafula lizela. Into eyenza ngingafuni ukukhuluma noma ukhuluma namhlanje isenzo lesasenza kumina sokuthi angidume. Okwesibili mawubheka uMangwabe ufaka ujazi ukhavile kodwa uMakhumalo uyahamba uyabhushuzela. Uyabona nje mangase ngimtshela uMakhumalo ukuthi what we are doing is wrong angacabana nami ngeke alibone iqiniso lokuthi akambathile ngendlela efanele ambathe ngayo. And inkinga amanye amakhosikazi nje banginesithembu ayayibona lento ayenzayo. One day mase kusuka unkosikazi ebhushuzela ehamba kanjena ngeke ngisakwazi ukumtshela mina ukuthi le ndlela ogqoke ngayo ayikho right. Ngoba uyongikhumbuza lo nkosikazi ukuthi kodwa uMakhumalo wake wamiyeka wena ngagqokile kahle. Yasaba. Indaba iyana-ke manje. Ayikubi. Dale liyana lokugcina-ke manje bese uyamhlula. Usedlala ublack. Ubani owazi imbobo siyobona namhlanje. Hayi ngingathini kakhulu. Umsebenzi Hayi nama yikho into engizoyenza la. Ngizoshaya ibhola lami. Ufuna ngiyobhampa manje uZenade ngoba khona le Jamkhasa fanele ngiye khona ngizothini-ke bakithi sengiyabhampa ke la. phela ubuhlanga angena lambani. Thank you. Thank you. Asambeni siyodlala. Amakhosikazi ngizothanda ukuthi siyohlala etafuleni nawo siphake ukudla sidle bese ngiyawaqala ngiwachazele inkinga enibhekene nazo ngize ngiyophuma egcineni. Looks really amazing. The food is beautiful and I'm hungry at this point and I'm going to dish up and eat. Imudi rice angibaboni benenkinga njengoba sehlezi kwenzela baba bobathathu bakhulume babe rice nje bodwa kanjani. I-outsider le eyimi ibe lapha nayo ikhulume nomyeni wayo nje ya. Sanibona-ke okwesibili. Angiqale ngixolisele labo esingababoni uMpumelelo nomnini no-Obanzi. Lapha endlini la kuhlala khona uMayeni sihlala noSingabakho. Base bacela ukuthi bacela le ingane zami zibavakashele-ke abefika bezolanda uSingabakho. Futhi bamthatha-ke uSingabakho kanti namhlanje sofanele size la kanti baye eGoli noma eNorth West. So bahambe kanjalo ngifuna ukuxolisela bona. Mina njengobaba waleli khaya nginenkinga njena enkulu. Usine uvele wakhulelwa. Usine
ngagcina kunabomama angazwani kahle nabo. So ukuthi ukuba azoyikhuluma nje la useyadlulisa nje njengoba basekhaya. Kodwa I'm sure ukuthi hayi abanandaba nalonto whatever. Mebala-ke ngalesikhathi ethi ukhulelwe ngaso nesokubeletha bekufanele abelethe ngenyanga ka-October. Kuvele kuthi nje ngelilanga ngilapha ekhaya ngivele ngifonele uMacela athi uSinewe uthi uyalunywa ngicela aphuthumiswe esibhedlela. Bese ngicabanga ukuthi mina uyagula. Uthi nje after 2 hours angifonele uMacela athi hayi onesi bathi uSinewe uyabeletha. Mhlambe nibonile ku-social media lo muntu lo owayethi uthandana naye upostile ethi uhlukumezekile umuntu abethandana naye bahlukene. Bahlukaniswa yilokho ukuthi ingane ayisazalwanga ngesikhathi uSinewe ayithe izozalwa ngayo. Kusho ukuthi le ngane akuyona lo muntu eyomunye umuntu. Angazi ngiyekele kuMacele bengithi Sitshelwa ngoSinewe onengane. Okay, one asikaze sitshele ukuthi uSinewe ukhulelwe as a family. Into eyenza ukuthi sitshelwe manje ngoSinewe angi-understand ukuthi yini mhlambe it's because akwenzekalanga into ebebeyithembe ukuthi izokwenzeka yini. Nginibikeleke ngoba sometimes izinto nizizwa ngosizwile ningazi ukuthi kwenzekani. Into ehlele mina le. Macela ngazi noma kukhona ufuna ukusho. Hayi ayiyona yami nginazi sengibhekile lesizami sikampumelelo. So why ngizohambe ngikhathazwa ey'ntweni ezingangidingi. Sonke siney'ngane nazo sisiney'nkinga zazo. So enye inkinga engibhekene nayo ngibona ku-social media kwathiwa usisi wami kade yombeswa. Anginankinga ngokuthi akangitshelanga because akuyona into engikhathazayo leyo. Kodwa manje ngadidwa ukuthi ulotshelwe kuphi ngoba mina phela njengombhekwa lela khaya kwakufanele abantu mabefika bezombesa noma bezomlobola bayeka lapha kaMseleku. Usho ukuthi akayanga kaMseleku. Kahle angikhathazekile ukuthi ume akangimemile. Angifuni ukuzwakala ngathi sinenkinga yokuthi angaphumelele just nayo yonke. Nginenkinga nje ukuthi manje mangifika kukhulu wami ngizofika ngichaze ngithi ingane iganele kabani ngoba ngazi nami ukuthi iganele kabani. So ngizama ukunitshela ukuthi nayo-ke enye inkinga-ke engibhekene nayo. Macele ngithini kulesi simo? Ungasho lutho. Ngithule. Kuba bakhe nome badala yazi badala and futhi bayalazi iqiniso. Mina ngiyiso umuntu elazi iqiniso bafethu no. So fika isikhathi la kufanele ukuthi alikhulume khona abuye abiselane nobhuti wakhe. Isekhona ithemba basebancane bakithi. Mayeni ngithini kulesi simo saphume? Ngikhuluma kabi niyadla. Okay. uyabona mangenzeka leya nto eyenzeka kuthina njenge-retreat, I think lokho mhlambe bekuzobasiza bebo babili. Akhalo khalayo basulane izinyembezi baphinde bayilungise inkinga yabo. Basho bani? Angazi. Nombela. Uyazi amakhosikazi ami azaliwe. Njengoba ezaliwe nje iy'nkinga zasemakubo ayangenelela kuzona. Afika angathula hayi njengoba ethulile nje manje. Afika akhuluma. Uma sekuyimina ndoda yabo ekufanele ngiluleko abasasho lutho bathulile. Ezimatheva nangasho lutho kodwa kusala indlela ewayini. Ngingangazi ukuthi kumele uthini futhi kumele ukhulume nobani. Kodwa kona kumele yilungisile. Cause ngicabanga ukuthi uyena umuntu enavundla naye isifini samangakho. Phela khona lo mhlaba. Mhlawumbe abanye bangangasho lutho. Kodwa umeyo uyigazi lakho. But angazi ukuthi uzolungisa kanjani. Kunani nomncane? Ongimnandi. Ngiyazibuza nje ukuthi kunani nomncane. Isikhathi sokuncenga phela sidlulile. Ngoba kufanele angitshele ngisho nge-SMS athi bhuti
ngiyagana ngizolotsholwa endaweni obuthi wawungeke ungizwe namanje njengoba ngisho nje ngithi ayingenzeki yona because I'm not like that la ngifanele abantu kufanele ngabe bazuza izinto mina ngime ngithi azingenzeki lezo zinto ngiyayazi indawo yami and ngiyazi ukuthi yini kufanele ngiyikhulume ngasiphi isikhathi ngifuna ukuthi nginibikele yona umpumelelo uganiwe kwakufuneka nginibikele ngalesa sikhathi kodwa amandla ngangingenawo but angifuni ukusho njalo ngoba manje kuba sengathi ngiyamanipulate mangisho njalo kodwa akufuzile nina nibone ku-TV into mayenzeka kufuneka nginibize kanjena nginihlalise phansi nginitshele ukuthi nginengane ingane iyagana Yamangaza ukuthi uyakwazi ukuthi kanti into uyazi ukuthi kufanele ibikwe ekhaya before iyenzeka kwakufuze ngabe ene wenza nje kumina bese siyadecide kanye naye sibaziseke umndeni wonke ukuthi nangu umpumelelo esenzo 1 no 2 no 3 so mase kuthanda yena uyakwazi ukuzoyibeka etafuleni indaba azoyibeka ngoba naku sekufanele kwazi amanye amakhosikazi kahle kahle benza lento futhi ngakwayenza kumina meaning laba bawu3 ungikhiphe mina bekufanele bayazi lento that is why eyikhuluma la etafuleni wakhohlwa yilwa muntu ongamveli wesho khona bakho ukuthi unkosikazi into eshomayeni angisophinde ngiyithathe serious because wasitshela umayeni ukuthi yini ayifunayo so angisophinde lento ngiyikhulume ngiluke noma ngathi bengemvelisha noma bengamvelisha angisophinde lokho ngikulalela noma ngabe akayikhuluma noma ngabe uyophinda ayikhulume but the fact is wenzile right kubantu kade kufanele wenze right ubona awenzanga right la kade kufanele wenze right khona there is no way ukuthi indoda yakho igula ilindele ukuthi ayisukume yenze something one ufuna ngixolisa kuShibasa ukuthi wafuna ngimreportele but ke isizimo zazingavumi kodwa umpumelelo uganiwe ke abantu abawu2 uMabiyela noMakali sinolwandle ohlala lapha eMzulu ulwandle ngamnikeza lo umsebenzi ukuthi abayilungise le yandlu yami so ubhizi ke uyayilungisa kodwa akukona lokho kuphela ulwandle ukhulelisile ukuthi intombazane nje bayikhulelisile uhlala nayo lapha eMzulu la etafuleni mfethu hayi uhamba ngolayini nazi usiphethe hayi uhamba ngolayini futhi usiqala kahle uqala ngengane zethu ubhizinesi ngane so umuntu mebhizinesi ngane ke ayikho into ongathini kangako ngoba bakithi izingane zakhe une-right uzona yazi sengikhulume kade ngikhuluma ngedwa kanti ave ngingedwa la I already knew that uSine unengane. I knew that uLwandle unomuntu umethesile umpumelelo lobolile ngimbonile kwishow yabo ingane zesithembu. Most of the things esikhulunywa la etafuleni ngiyazi ngazo, obviously not from uMthombeni, but yes, I am aware. abanye sibezela vele oh ngithatha lento eshoyo mina ngiya phambili ngizele ingane lana okay nalena engihluphayo le uSine ibiluke inento yokuthi fanele iphume esibongweni sakamawayo ize kwesakamseleko sokuzofuneka ke ngenza umsebenzi wokumngenisa uSine osongizombiza ke nibe semsebenzini and then uAbongwe uyafunda lapha lo nyaka lo ngitshele ukuthi wokugcina so uma wakhe kube sengicela ukuthi angimulise wabo and ukuthi nje beqede esikoleni uyagraduate futhi so ngizwenza lokho bese ngibabhanga nolwandle ngoba ngizwe kuthiwa nomfana khona into eyenziwayo ukuthi akhuliswe so kusho ukuthi kuzoba nemicimbana ke ebhekele leso simo kwesapho apho umpilo ukwazile ukuthi asebenze ashintshe isibongo sakhe usebiza umseleko so sekufanele angeniswe kaMseleko so kusanezinto ke eziphakathi kwami noMashobane efuna siyilungise engime kuzona naye Mashobane ame kuzona umpilo
Angikaze nimenzele umhlonyane ezintombazane endala. Angikaze nimenzele umemulo ezintombazane endala. Awumamkelile esibongweni just because wena une-problem noma wakhe. But uMpilo, she deserves zonke lezo zinto as ingane yakho. As Nomphela, you are misrepresenting the facts. Umpilo said participate ey'ntweni zesintu qobo lwakhe. I could not force her. Okwesibili, angikwazanga ukumenzela umemulo kwamseleko engakashintshi isibongo. I had to wait for that process to happen. And it's a pity ukuthi Nombela, you think angimngenisile esibongweni ngoba ngingafuni. Feeling understand ukuthi umpilo okamakhumalo mangabe mina ngingazwani nomakhumalo ngeke ngikwazi ukwenza lutho. Uma wengane mina nizozilungisela into yenu ngendlela kodwa yini yenza ukuthi kubambeke okwengane. Eyami ngeke inhliziyo ijijekile ngomakhumalo nomakhumelezwa la kumina engangifuni. Umpilo ungenaphi la? No, Nombela, umpilo okamakhumalo, ingane kamakhumalo. Ungena lapho, umpilo ingane kamakhumalo. Njombeni, when you look at Umakhumalo right now, do you see how she's feeling? Angazi ukuthi ufile kanjani. Let me tell you, as long as uMakhumalo has put a fight leya ayifakayo, I will fight back. Ave ngizolwa ngokuciciyela. No, ngizoyenza ifight. Ngiyakureporta la kwenza ukuthi masingakuboni kwenzeka. Ningaluke ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngikukhulume ekhoneni bese ngibizwa ngexhobo. Umpilo fought very much to be emseleko ngokwakhe, but solokwane yenzeka leyo nto kuze kube namhlanje ayikho into eyodwa engeke ngayibona yenziwa uMthombeni ukukhombisa ukuthi I appreciate. Unalokho ngibona em-sideliner every day. Kunalokho imina engasuka ngathi Mthombeni umpilo 10 to 21 waba na-16 ongabi namhlonyana. She is 10 to 21 ugraduate-ile ngesikhathi. Umpilo is a good child, nginaphunga engilaziyo ngaye engathi mangimbuka ngithi you don't deserve this. I really feel like she deserves everything esingakhona ukumenzela yona. Kade angikhombisa ukuthi into ekhulunywa yimina ayisho lutho. Into eshoyo ile show yena. So ave ngizokhathazeka today ukuthi uMakhumalo ufilani ngami. Ngisakhuluma ngompilo ngiyamvukela ekuseni. Lokho kuvuka sekungikhathazile. And ngeke ngisavuka futhi. Bengigcina namhlanje. So lengane yami kuzofuneka ikhethe ukuthi izoyakohlala kuphi makulesihlanu ngoba ngimvukela ngomgqibelo. I'm glad ukuthi namhlanje wenza kanje ukhuluma kanje ngendaba yokukhathazwa umpilo because bengathi makuchaza mina ngendlela treat umpilo ngayo kube ngathi ngiqambamanga. Ngesikhathi sithenga imizi uMacele ngahluleka ukuthi ngimthengele umuzi because I was not well. Ngase ngithi kuMacele uma abafazi bami bengeke bakwazi ukufika kwakho nezingane zami zingeke zikwazi ukufika kwakho ngeke ngikwazi ukuthenga lo muzi because what is the use ukuthi ngithenge umuzi kodwa abantu bami bengayi kwakho. Wayesethi kuMacele no akanankinga. Ngase ngithi ayiboqedile ke ngangamtshela ukuthi ngizowuthenga umuzi. So today ke ngizothula ukuthi ke lo muzi esikuwona owaMacele. I did not know that lo muzi kaMacele, but do I know the house? Yes, I do. The previous owners, I used to know them. So for me, ukuba la, ngiyawazi umuzi bathangaza ukuthi ubelonga kumuntu wakamseleko. Ngabuthi yokugcina ke. Sanibonga. Yeah, eyokugcina ke yonke. Awu. Hayi sanibongela baba. No, Macele sikhulumisana. When she came in, she didn't greet me because sikhulumisana. So ngizobe ngizenza isilima ke manje ukuthi sengithi ngiyakubongela sibe sikakhulumisana. Am I happy for being ambushed? No, I'm not, because I was told to siya kwi-family fun day somewhere and I asked questions kumthobeni, but akabonanga kumele angitshele ukuthi last yakhona wesima kanjani ukuze ngichoose ukuthi ngiyaya or not. So again, I felt betrayed. I would not have come
I would not have eaten if maybe vegan jelly, because me eating food but not talking to the owner of the house, kungenza ngathi ngiyinto elambayo. No, uyadla kwami kodwa ukukhuluma asikhulumi. Nje I was not going to come. Khona ufukisha. Ngiyaqeda impela. Looking at Matele now, she doesn't look happy ukuthi sikhona kodwa uwenza lento ekuthiwa akayenze so that ezodlula. Bathi bayakubongela uthi uyabonga. Yithi ubuza ukukhuluma. Bathi bayakubongela. Ngiyabonga. I was out of my mind, like ngikude nje angikho lana. So useyangibuyisa yangithi okay. Ngiyabonga. So my expectation ukuthi in future uma ngabe unkosikazi wami nezingane zami befuna ukuza la banganqatshela. Mthombeni, khona ngicela ukuyibuza nje. I understand ukuthi njengoba sihleli la etafuleni sinempilo zethu ngaphandle kokuba bakamseleko. Angikuphikile lokho. Nginokwami mina engicelayo. Manje I understand ukuthi ke njengoba ukhuluma kanjalo unokwakho okucelayo ukuthi umuntu kwakhe unento ayithandayo unento ayifuna ukuthi yenzeke ngendlela yakhe kwakhe. Ngisengisho lo nje umuntu nje wesifazane uya understand ukuthi akadingi ukuloku umfuqa ngamakhosikazi akhe ngoba amakhosikazi akayena wakhe awakhe. Uma yena usebenzisa mina as an example la ngoba nakho kusendaweni yami wenzela ukuthi mhlazane wena mseleke decide ukuthi ufuna amakhosikazi akho aye kamayeni uze wazi ukuthi angifuneki kufuqwa mina ngamakhosikazi uye osho njalo uthi mina uzungangifuqi ngamakhosikazi. so ngeke afika amakhosikazi. Mhlambe ke abanye ke angaba willing kodwa nje mina engikwaziyo mina I know akangidingi mina uma yena kwazi. Awuphenduli uyangibuza. Awukawuphenduli lo mbuzo yami nje. Ukunikeza imessage yokuthi yabona into yenzela kumacele ungacabangi uzoyenzela ngimina. Uye ongadingi usingenye ilanga umfuqa. Indlela oyibeka ngakhona it's like when ufisa ukuthi sivele sivakashelane nje kungonakelana ngalutho kanti into eyenzekayo neyenze ebiyenzeka vele kusukela kudala selokusafika umuntu umene umcimbi uya invite abantu ngeke kwenze ukuthi umaqela vele angibone nje ngithi come to show emnyango ngithi ngivakashile. Mina fanele ngi-understand ukuthi ispace sakho umuntu kodwa fanele ngi-understand ukuthi umuntu menza umcimbi akababiza abantu. Yes njalo. Akababize mebabize kube kuyena umuntu ukuthi ngiyeza noma angizi. Kodwa hayi ukuthi wena manje umuntu imake shibaseke khona ke la songiphazamisa khona kube kuyena umuntu ukuthi uyeza noma ke. Noma ke yes. Then ifamily enjani leyo? Abantu makwabami bephila ngentando yami yokuhlonipha ukuthi baganile ayikho indaba yokudecide kufanele sithi ngoba isemzini la kwenziwa khona ngizoya ngisho ngangahlali isikhathi eside futhi izingane zami ngizozidedela ukuthi zibe khona uma ngwabe wayenza umsebenzi lapha kwakhe uma yena akazafika besahlala bonke emzumbi uma Khumalo lapha ezantsi enza umsebenzi kwaze kwafika umacele uma yena zangafika. So abakhulumi benza lip service basho into eyenzekayo. So kufanele ngixazulule leyo nto mina nge-present tense. Leyo nto iyinkinga kakhulu. Akakwazi umuntu ukuba abize abanye abantu abangani bakhe kodwa my own family ayishiye ngaphandle. Because yena udinga abangani bakhe labantu bakho akabadingi ngaleso sikhathi. You need to understand ukuthi asifanani. Okay, it's fine. Ngoba manje ukufuqa ungatongazi ngaleso sikhathi yena udinga abangani bakhe and ngaleso sikhathi masiqhamuka thini ngeke azabe right nathi sizombona ngoba siyamazi hey akamnandi la ngamama siyaletha nje la ekhaya yabona uyambona vele umuntu ngokuqhamuka ngokumazi ukuthi hayi nje. Okay, so kusho ukuthi ngeke ngibe nefamily. Akakwazi ukufihla uMatofu uzombona ebusweni ukuthi angithi phela njengoba sishadelela ekhaya sonke soyi-4
siyazana. So ngiyamazi uma ngabe into engahlangani nayo noma ngangayivezi kodwa ngiyamazi. As long as i-invitation i-extendiwe ku-ifamily yami, because angifuni ifamily yami engiyakhile mina ishiwe bese ngathatha ifamily yami. Ave ngifuqa uma ngenze njalo. I have built a family here, so ayikwazi ukufamily yami ukuthathwa sengathi ayikho, ayi-exist. Musu ukuphusha wena i-agenda yokuthi sekumele sibe abangani. No, we're not friends, we're sister wives, and we can tolerate each other mengabe kunesidingo. But eyokuthi sivele sivakashelane nje out of the blue angeke kuze kwenzeke. Mhlambe bakule nto ethi uma yeni ekugcineni kosuku siney'mpilo zethu ey'hlukene. Wena bakhe ngiyakwazi from experience. Uma uzoba nento asumuntu ngeke aphumelele entweni uyalwa, lowo muntu lowo uphenduka isitha noma ngabe izizathu uzazi. Uma ngabe ngiya-invite entweni uyazazi isizathu ezenza ukuthi mangingayi lapho, angaphenduli isitha ukuthi angiyanga lapho ngoba nakho wena uyakha ufuna ukuthi makuhlangane. Uma ngabe ngisisho isizathu sokuthi ngingayi lapho samukele naso. Inkinga awubisavuma ukusithatha isizathu somuntu. So singasho lutho mhlambe kuwena kodwa kumuntu suke sisho utho. Asikho isizathu engiyosithatha Ngiyavuma. esenza umuntu angasupport ifamily. Not unless masinga-understand ukuthi ifamily yini. Sengiqedile futhi ukukhuluma, kade ngikhuluma ngizoze ngigule. So-ke uthando ukubona umuzi umacela ngambonisa mangabe sibone sesiqedile ayikho inkinga. Ngenzela ukuthi ngingabambezeli ngoba yashona ilanga. Kanti ngiyolala kwenye indawo abe ngizolala lapho. Sekulungile. Sengiqedile. Okay, sengiqedile ukukhuluma. Yeah, sengiqedile ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike njengoba benginicelile imini host yalo mcimbi eniwenzile namhlanje ningadinwa nangelinye ilanga. Mangenicela ukuthi nifike. In fact ngizoze ngikhulume ngize ngone asikho isidingo sokuthi ngiqhubeke. Sengiqedile. Mani ngitshele nje ukuthi uSineli ubaba wakhe ubaba wengane ngizomthola kanjani. Ngiyabonga. Excuse me. Hayi bafethu mina sengiyabaleka. Ngikucelile into ebesizele. Nisale kahle. Sengithathe into yokuphuza. Sibongile. Hayi, wonke umuntu uyahamba. Siyakubongela madoda. Sale kahle. Nikuphi right now as a couple as season 9 comes to an end? Asibambane. Uthi uphendula sibe sibambene. Kanoma uyashonga ukuthi siyababana ungazange. Kodwa ngisho ukuthi sesiyabuzwa manje ukuthi sikuphi as a couple asibambane. Uphendule sibambene. Season 9 right. Futhi nokugula ngase kusizile. Umuntu ekhumbule ukuthi ubani lona nomunye bakithi mhlambe nalokho kusizile. Kodwa nje right. Yeah, uyabona useason 9 mawuphela. Uphela sishangene. Kungathi sithandana izolo. Ngathi sithandana izolo, ngathi asikho isithembu. Amazing. Khona Naso. Wena ungithethazi. Kodwa ngizama ukuthi kungathi asikho. Le season lena isiphethe kahle. Ngakwazi ukuyofika kaMakhwela. Into ebenkulu enhlizweni yami. So njengoba thina siyicouple sisazothandana kakhulu because inhloso ekugcineni kosuku uMakhwela fanele aphelele kaMseleko and ilokho okuzogcina kwenzeka. Eziphela isizini sikhona sihleli njengomndeni. Ngiyabonga kakhulu kuMangwabe
ngokuthi abe khona noma zikhona izinto engizenzile ebezingenza angishiye kodwa ukhona. So ngiyakubonga lokho. But mina naye ngoba sisakwazi ukuthi ngifike lapha kwakhe angilungiselele ukudla ngidle before ngilale. Ngiyajabula kakhulu. Ubona nikuphi as a couple? Is it the same place? Is it worse? Is it better? Mthombeni uyolwa noMakhumalo kuze kube uyabona uMakhumalo angisho ukuthi accept ukuthi ngiganiwe ngithi akangangiphuci ilungelo lokuba indoda kuyena naye abomfazi kumina mengiphucele lo lungelo ayikho into esoyikhuluma angithi accept. That is a story for another time until sivumelane ngalokho then ifight izophela. Sivala isizini sinjani as a couple? Sinjena njengoba nisibona sinje futhi kuhleke ngoba ngiyabona ukuthi sinje kukhona lo mama ofuna abena isithumthumu sendoda efanele indoda yenze noma yini mase qhamuka isezokufaka ngekhanda nje kuleyo nto. Mthombeni, any last words? Usikhuluma. Siyabonga. Sibongile. Sibonga. Siyabonga. Angithi siqedile vele. Thank you. Anisikhiphe mic Nkosi yami mama. Ngifundile ukuthi ungacabanga ukuthi wena uzonakekela uzovikelwa kodwa abavikeli bakho bangaphenduka abantu abakushushisayo. Lo muntu ebesingalindele ukuthi ubengangilekelela uyena ongilindele ovele wangilekelela besingamazi ukuthi umacele uyilonkosikazi awuyena simbone ekuguleni kwami usho ukuthi ukugula kuzange kube yiphutha bekufanele kwenzeke. Noma yena ngathi kunzima kakhulu siyindoda nomfazi ngoba kufanele kube kanjalo otherwise uma yena kodwa ngibona kuumuntu omumbi kakhulu. Mina noMakhumalo angazi noma liyaphuma noma liyashona noma siwumfazi noma siyindoda angazi mangase ngithi kukhona engikwaziyo manje ngabe ngihamba manga. Uma ngabe ubad kodwa she's not bad after all uyazama wayethe uzohamba uma ngabe kodwa ukhona lokho kukodwa uyasilekelela ukuthi sibe indoda nomfazi but into engeke size siyazi umembezi ukuthi uzowenzeka yini. Mina noMakhwela nje bakuphela lesizini angiqale ngokuthi isiqiniseko enginganikeza sona sokuthi mina noMakhwela siyathandana. Okwesibili uMakhwela uye understand ukuthi kungase kube ne-delay kodwa kukhona la uMakhwela ekufuneka azi khona ukuthi izinto azizokwenzeka njalo ngendlela yethu ngisazama ukulungisa kusho kufanele angisekele anganginikezi stress. Ngabe uMayeni engangiphathi kahle uMakhumalo engangiphathi kahle uMangwabe bengangiphathi kahle asikho isidingo sokuthi ngingaganwa futhi. So unumber 6 kuyobe kuyibona benze ngimthathe kanti isithembu sami njengoba ngino number 5 sigwegwile fanele ngibe no number 6 anyway ukuze siqone. Elokugcinela ukuthi ngiyindoda ejabulile kakhulu. 1 iphupho enganginalo ebuncaneni bami lokuthi ngizoba nesithembu inasi isithembu. Number 2 labantu engangifuna ukubahlonipha ngoba bangana isithembu singekho fashionable labo bantu namhlanje sengibahloniphile bonke kodwa ekukhuleni kwami nokudlondlobala ngiyafisa umuzi kaFlow ungafi. Sanibonani and welcome back to another video. I know I'm late, but guys, we have to talk about this. Firstly, what a bombshell, Egcineni, and what an ending to such an awesome season, guys. This is by far my favorite season. Angifunde ungasho bengazi at first ukuthi where it was gonna go ngoba vele iqale slow, but we could see ukuthi okay, there's a build up to something egcineni, especially when uMseleku ebabizela etafuleni. But Kesanas, we have to give credit to uMseleku
for creating such an awesome show, for exposing umndeni wakhe like this. Sana, I don't know if families can survive the level of fame, the level of exposure abayitholile kaMseleku, but we certainly hope ukuthi bayakwazi ukulungisa inkinga zabo. There's a moment where uMacele noMseleku are playing and uMakhumalo is there in the corner listening and watching ebuka phela this lovely couple enjoying and having fun. And I feel like that's what uMseleku wants uMakhumalo to see, ukuze naye in her own way asabawele and miss those times, those good times, and leyo treatment ayayithola kuMseleku. uMakhumalo literally says kwi-diary yakhe, there's one thing uMthombeni azoba clear ngayo, and eyokuthi uthanda bani futhi ufuna ukuba nobani, because you cannot lie about inkulumo yenhliziyo yakho. And I found that interesting because that tells me ukuthi during her times noMseleku kusashisa uthando lwabo, she could see shuthi nayo ukuthi how differently uMseleku would treat yena compared to the other wives. And at the time kwakungazuthi nje yena she did not see inkinga ngalokho, because a lot of the times blame ubeyibeka on the wives ukuthi they are not listening, they are not submitting, and she would, especially kuMangwabe, she would encourage uMangwabe ukuthi asubmit kuMseleku, amlalele ngisho noma wrong, and she would be confused in a way ukuthi why the other wives had a problem ukuthi uyamseka uMseleku yonke into ayishoyo ngisho noma wrong. But now suddenly, because uMacele is doing the same thing, she can't understand ukuthi it's exactly what she was doing at the time. And Sana, I love the silence of the men out there. Sengathi bengathula njalo, because wow gayzini, the silence is deafening, ngoba ngathi behleli bekhuluma kanje kwama-comments bethi nje bemvuma uMseleku bethi uyindoda, this is what men are supposed to do. But all of a sudden they've been quiet ever since sebebonile ukuthi kahle kahle uMseleku akayona indoda eqotho, and the way he treats his wife is not right. So now, speaking of uMakhumalo, once again angithandanga i-conduct yakhe. I feel like mawungafuni ukuza nje kwi-event, rather not come bakithi, because i-stinking attitude nokuba uDebbie Downer nje vele nje imood iye phansi. But if you decide to come, pretend, like reach down in your soul and try to pretend, then you can go home and cry and vent and whatever. Because why is it that uyafika kwi-event uya-isolate ayohlala lapha ekhoneni until uMangwabe azayohlala naye, then she further hurts herself ukuthi lokho ebuka ke manje uMacele noMseleku having fun laphayana. Then she makes the comments here imbobo guys. Mina when she makes some comments akanjalo, luckily this time bezingekho ingane, but I just don't like the way she throws in ama-comment akanjalo. Okokuqala akaze akhulume noMacele, akaze akhulume noMseleku, so obviously that's gonna be awkward. I think that's why uMacele just got up wahamba wayodlala nengane. And then another thing yokumemeza ecela uPelepele, she could have done it before uMseleku akhulume or after uMseleku aqeda ukukhuluma, because uPelepele guys awubalekile. She could have gotten up ayithathele yena uPelepele, so she knew what she was doing. And then another thing of watching videos while uMseleku ekhuluma, vele wayibona kumayeni, wabona ukuthi okay iyenzeka, it's a great way yokuyi-distract her and all of that, but it's still rude. Angazi noma mhlambe beyitshela ukuthi uMseleku uzomnaka amkhuze or what, ukuze ayidefenda ngazi. And then when she was finally given a chance to speak, suddenly umuntu akasazi ukuthi uzothini. So I feel like maturity is understanding ukuthi uMseleku noMakhumalo are both wrong with acrimony, and both of them are trying to seek the attention of the other person by using other people, by showing their best version of themselves to other people, so that kuzobonela ngathi manje they are happy, they have moved on, abadingani. But we can see ukuthi both of them are hurting, both of them miss leyo relationship that they had. And what's sad ukuthi ekugcineni the people who are being used in this situation, which is uMangwabe noMacele, will wake up one day mase beyilungisile inkinga zabo uMseleku noMakhumalo. Once
umseleku wafixa i-relationship yakhe noMakhumalo ngizothi ngasho. The relationship between uMangwabe noMakhumalo will change, and the relationship between uMacele noMseleku will change. But I don't wanna lie, I like the way uMacele acabanga ngakhona. I feel like she studied and she graduated Kesanas from the University of Makhumalo, not this new Makhumalo, the old Makhumalo. Wabona nje late ukuthi yazini if ezohleze ngena lezi ndaba neyinkinga nezimpi eziphakathi kaMseleku namakhosikazi akhe, she will lose uhusband wakhe. So wabona ukuthi yazini vele nje azikhiphe aseke indoda yakhe ngoba vele akahlali nabo, akazi ukuthi kwenzakalani in the day to day, yena uyiphilela le empilweni yakhe elapha eSiphaki. So you guys, uMseleku addresses the wives abatsheleke ngeenkinga abhekene nazo. I thought it was genius because otherwise guys yini ngempela bizokhulunywa kule tafula, because he was setting them up for what he wanted to tell them ekugcineni. So he drops the bomb yokuthi lo muzi abakuwona okaMacele. Yo sana, oh my goodness, oh my goodness. I really don't believe uMacele mina is okay ngayo yonke lento yenzakalile. I feel like she just agreed because okay, it's the last episode mhlawumbe uchazeli ukuthi why they are doing this, but I don't think she agreed. There was just something off nje ngayo yonke lento lena, and bakithi I can tell ukuthi like she has no say in what happens ngempela. And ngoba esechaza kumsele ukuthi the terms and conditions for actually buying the house is not because he wanted to buy the house, but because i-attempt nje yakhe yokugcina yokuthi abumbanise lo mndeni wakhe, of which is sekulate that ship has sailed a long time ago. Ngoba kwakumele acabange lokho before he bought the houses, abeke lawo ama-terms and conditions kuwo wonke umuntu. Manje to ukwabeka kuMacele kuphela doesn't make sense. And that's where I feel like uMacele outsmarted the whole situation. She agreed to the terms simply because she knew ukuthi ngisho noma ethiwa uthi my house is open to everyone. She knew ukuthi the wives would never come there, even the children ngeke zize laphayana, because abafunani, they don't like each other, they don't like involving their kids in other wives' spaces. Guys, the damage is done, and uMacele I think can see ukuthi ubabakhe kahle nje delusional, like he's angazi uphila emhlabeni wakhe nje, bakithi akaboni ukuthi le damage aseyenzile is beyond repair. So she agreed ukuthi nje yes mina nginankinga, even though I know she was lying when she said akanankinga. She definitely has a problem with that. She doesn't want to go to the other wives' houses, so nabo bengezi kwakhe. And a lot of people online are saying ukuthi the house that uMacele has been bought is not actually her house. Wara. Mina bakithi personally, I would like to assume ukuthi this is her house. So mina, I'm gonna congratulate uMacele because she deserves this house, guys. Now she has every reason to defend indoda yakhe. And some people online are calling into question ama finances akamsele ukuthi how are they managed, who has a say in how much he spends and all of that. Hey sana, leyo nje mina feel like it's tricky and we shouldn't be speaking about it because asingeni ndawo thina lapho. Mina I just hope ukuthi yonke lento yenzalayo is true and it was decided kahle with ama advisors, and they can actually maintain these houses, and we never have to hear any negativity around the purchase of these houses, because I do love it for them, guys, and it is an inspiration to other men out there abafuna ukuba nesithembu ukuthi niyabona ukuthi the level of financial strength edingakalayo to handle isithembu. You can't be earning 5,000 or 4,000 and expect to have isithembu samsele nje uzohluphekisa ingane zabantu. Guys, I shame, what a show. Hats off nje to uMseleku bakithi nomndeni wakhe. I hope ngempela this doesn't cause problems empilweni zabo, because at the end of the day it is reality TV and they have the actual reality abayiphilayo. So I hope it's different from what we see yabo ku TV.